emakhosini Camagu, Lesedi, Lekganya, Thokozani. Praise the Lord. Abantu bathi banezipho or iphiwo banobizo kodwa bazi understand, baphupha amanzi ngesimo sokuthi kufuneka inhlambululo. They think they are the water spirits. Inhlambululo ingakubonisa nemfihlakalo yamanzi mase ikufuna, and then it doesn't mean ukuthi you are a water child. We are all water. We all use the element of water. Imithi bayimixta namanzi. Siphila ngawo amanzi, sihleli 9 months, abanye bahleli 7 months, abo premature, kodwa egcineni sihlala emanzini, sihlele emanzini eziswini, ey'belethweni sabazali for okay, not for eating account because asisaleki ngokufana, kodwa sonke sihlala emanzini. So sonke ngokamoya siyawadinga amanzi. Emakhosini sonke siyawadinga amanzi, sonke sinobizo, sonke size nge-assignment, sonke sinabakithi abahamba emhlabeni, sonke we do have our ancestors, sonke we do have ama-spiritual guides, sonke sinalo ubizo. Kodwa into ebuhlungu ukuthi you don't know your assignment. Now nibaningi nithi manikhuluma ayikho yinhle leyo nkulumo ukuthi bayasho ukuthi nginesithunywa noma nginaso isithunywa, cause now lesi isithunywa sani, sikhuluma ngani basikhuluma ngesithunywa. Then uma uthi unesithunywa, okay, thinga ukudonsele sona ke lesi sithunywa. Uma uthi unomnguni, thinga ukudonsele wona lo mnguni. Uma uthi you are a medium, uzokudonsela sona lobo medium, so that uzokwazi ukuthi u-understand ukuthi alright, what is your assignment. Kune session engiyivulile kodwa it's per appointment ukuthi woza sizodonsa lo moya othi ukhona ongekho sure ngawo. You just DM me, ngizokupha all the details, number, to give you all the details, information. I'm based eGoli, Soweto. Mangithe Soweto, don't ask me where in Soweto, you will get details. Ngithi uzofika la kimi, and then sike sibheke sikwazi ukudonsa lo moya. Angizi ukusebenza ngedwa kodwa sizawudonsa all. Mawuthi unomnguni, umnguni uzawudonsiwa. Mawuthi uyikhosi, sizawudonsa amakhosi akhona. Yonke inhlobo kamoya ikhona, sibone ukuthi kuyenzakalani ngawe emakhosini. You can DM noma uthi I'm interested, ngizakudMela inamba. Emakhosini akuyokhanya, uyekela ukuhlala ebumnyameni lokusolo ukuthi angazi kuyenzakalani, kodwa mawudakiwe tshela abantu the way ubona ngakhona, baze bakuvalile ngenxa yokuthi ubonela nabathakathi. You need to learn ukuthi isiphiwo nesiphiwo siney'mfihlo zayo. Uma uzobona belaphi bendabuko bakhuluma careless ukuthi kube lula ukuthi atshele umuntu iy'ndaba zakhe, ezinye izinto zi-private. Besides futhi ukuba private, yenza sure ukuthi awufebisi amadlozi akho, ukuthi manje ufuna lonke ilizwe lazi ukuthi kuyenzakalani ngedlozi lakho. Yisigulo sokuthi
ku-social media utshelwe iy'ndaba zakho noma kanjani, iy'ndaba zamathongo ayarespectwa. That is why nanoma uyophahla aniphahleli noma kuphi, uba ku-secret place yakho. Nanoma uyokhuleka ukhuleka in your secret place set. So ni-expose kakhulu sebaze baniflathele. Uma uthi uflathelwe abakini woza sizoyenza ukuthi baphenduke sikhulume nabo thina esikwazi ukubahlonipha. Emakhosini akuyokhanya. Kumanje abantu babhizi ngamagobongo. Not everyone is for igobongo. Njengoba ngichazile ukuthi angilazi igobongo mina. Not everyone uzawuphakamiswa ngemithi. Not everyone uzawuphakamiswa ngamanzi. Zihlukile kodwa into ekhona, ingabe uthi unobizo, sonke sinobizo. Kukhona umuntu obizelwe ukuthi ubizo aliphiwa abakubo kodwa kuthiwa akahamba ayoba udokotela. Kuthiwa akahambe ayoba yiphoyisa. Namhlanje abantu bazithola basey'nkingeni emisebenzini yabo ngoba baney'phiwo, banewubizo, bangena babodwa emisebenzini. Yes, i-calling, ubizo lohlezi likhona kodwa isiphiwo yiyona ehluphayo. Isiphiwo yini? Ukungazi ukuthi lo bizo ubani okulekelelayo kwabakini. Ngoba ungayidonsa impande yabo khokho le wena le generation oyaziyo yabogogo bakho, nabo bayazi leyo mfihlo ukuthi kuke kwaba nephoyisa mandulo. Kuke kwaba nephoyisa la ekhaya, kuke kwaba nodokotela la ekhaya. Kuke kwaba necase. Kuke kwayenziwa umkhuba la ekhaya ukuthi abantu bala bangaphumeleli. So awuphumeleli nje, it's not because of abathakathi. Abathakathi bakuthola because of bathola vele i-foundation yakho i-cast. Ngiyangizwa. So yekela ukuze expose ungakaze understand ukuthi unobizo ebantwini. Abanye banobizo, ukhona ubizo lwe-business. Uloku uyasebenza nje, that's why ungayiboni imali, because of you are not in a right place. Bantu, they are in wrong places because of stomach politics, because of we don't have a choice. Ungena nanoma kuphi ukuthi nje usurvive. Kanti kukhona okhethelwe kona la kwamele usebenze khona la uzopopha. Have you seen umuntu osebenza umsebenzi ongabhadali kodwa unayo imali? Zibuza ukuthi kanjani. Uthola umuntu osebenza umsebenzi omkhulu, angithi niyas, angithi niyas. You don't expect ilawyer ukuthi safari ifuna uncedo. You don't expect udoctor, unurse. I'm not qualified, man. So but uzobathola bacela uncedo. Thingayi lapho kulo politics. Emakhosini akuyokhanya. If you are interested, you send book up appointment emakhosini. Emakhosini ingabe unomndawo na? Ungabe unomndiko bayibizani abalozi. Nokukhona abadila ngabo abalozi mhlawumbe kuba sesikhuluma ngezemvelo ezizibuselayo emntwini, ezingeke ufundiswe umuntu kodwa nathi siphiwe yokudonsa imimoya ekhona kunina. Ngabe unemoya wesilwane? Asize phela. Mhlawumbe ulokuthi unobizo kanti uboniswa isilwane into ezi-wrong nakhona. Ingako nobizo lwakho lungamanga kahle. Emakhosini.